Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile isambulo kuba usithule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba niqhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube nezimfundiso zonke. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa nomoya ongcwele ngemibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko yeqiniso enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso le asuke efundiswa yona kube ngabe iyafakazelwa nomoya ongcwele ngembhalo engcwele egameni leNkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izwi lakhe liyona imbewu elungileyo lizongena emphefumulweni wethu liphokophelise umsebenzi kaNkulunkulu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane, sheshisani nithatha amaBhayibheli namukele umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo, ekhazimulisa inkosi yamakhosi uJesu Kristu ohlezi esihlalweni sobukhosi onguNkulunkulu yena yedwa. Siyanamukela, siyanibingelela nonke, sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, yena ongumqali nomphelelisi webandla elingcwele likamoya. Nokunguye sihlanziwe sagezwa ngegazi lakhe, yena wasifela yena wasifela ukuze sisindiswe sithole ukuphila okuphakade ngegama lakhe nangegazi lakhe nangomoya wakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abaphathisa izwi elingcwele ukuze sifinyelele ekutheni simazi uNkulunkulu, simphilele uNkulunkulu ngokuzinikela nangokuzithoba ukuba sazi ukuthi uNkulunkulu usho ukuthini kithi.
uma sinokuqonda okuyintando kaNkulunkulu empilweni zethu, siyakumkhonza ngezinhliziyo zethu zonke. Simdumise, simhubele, sigcine imiyalelo yakhe nomthetho wakhe sihambe ngawo. Ukuze ke singeze ukuba ngaphansi komthetho. Ngokuba ngokwembhalo uthi uyabazi ekungabakhe. Akuyona yonke imilomo esho inkosi inkosi kuyena emkhonza ngokweqiniso. Iningi lethu limkhonza ngezindebe kuphela, kepha izinhliziyo zethu zikude naye. Ngakho ke siloku sicela sinxusa uNkulunkulu kuba athambise izinhliziyo zethu ukuze izwi lakhe uma silizwa namhlanje singeze ukuphuthelwa umusa, kepha nathi sihlomule kulomusa omngaka esinikwe wona ngegugu nangezilokotho ezinhle ezivela ezulwini kuMoya oNgcwele. Ngakho bazalwane, sishumela levangeli ngothando nangokukhuthala ukuba abantu basindiswe beze ekukhanyeni baphume bumnyameni, ngokuba ukukhanya kufikile ezweni. Laba abangafuni ukwamukela bayazilimaza. Uzigcoba wena ubhozo noma bathi ubhonsi. Uzigcoba ngetshe ngokuba egcineni uzokhala. So sifuna ke namhlanje ke ukuqondisa nje izinto ngaphakathi ebandleni likaNkulunkulu ukuthi kufanele kume kanjani. Kufanele kume kanjani ngaphakathi ebandleni likaNkulunkulu. Ake ngiqale nje kule ncwadi yaTimotheo yokuqala sahluko 5 noma nje sisahluko 3 qala from verse 1. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sokuqala ivesi lesithathu. Yes. Ngokuba ngakutshela mhla ngiya eMakedoniya ukuthi wohlala eEfesu ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolibo olokuzalana ezingapheliyo. So into engithunyelwe ebandleni lika Kristu elikhona la eKZN, eMpumalanga, eCape Town, ePretoria. Uma ulizwa lezi usemzimbeni kaKristu, mina ngithunyelwe ukuba nginitshele ukuba ninganaki lezi ncwadi njengoba kuthiwa incwadi kaMpostoli Paul eyithumele eMakedoniya, eyithumele eColossia, eyithumele eEfesu naseKorinte. Wayeyithumele emabandleni kaKristu, emabandleni kaNkulunkulu. So uma nithi ke nani nisemabandleni noma nisebandleni ngemzimbeni kaKristu, le ncwadi ikhuluma nawe. Angeke size sithi hayi phela wayekhuluma nabo ngaleso sikhathi. Uthini manje? Ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo. So sizotshela abafundisi abamile emva kwamapulpit, abazibiza ngezikhonza, abazibiza ngezinceka, abazibiza ngabefundisi, abazibiza ngabelusi, abazibiza ngabapostoli nabaprofeti nabavangeli. Sizonitshela into eyi-1, ningafundisi okwahlukileyo, into ehlukileyo naleyo esiyamukelisiwe abapostoli beyithatha kuKristu Jesu inkosi yethu. Ningafundisi izinganekwane emabandleni. Lalela mangikutshele futhi, ungakuyela esikoleni ukuba umfundisi. Funda iBhayibheli lakho, ufaste, uzile ukudla, utshela uMoya oNgcwele kwami. Mekuthi ubizwa uMoya oNgcwele ngempela, ungeloku uzifaka uzimpintsha, uMoya oNgcwele uzokunika konke okucelayo. Uthi konke esicela egameni lakho uyakwenza. Manje isitifiketi lo siyosilanda lapha yabuza uxoxa izinganekwane ngeBhayibheli. Iyona le elenza senigcina senifundisa ke izimfundiso eziphambene nale esinikiwe. Sinikwe imfundiso yokuthi masibe ngcwele, sihlukane nemisebenzi yobumnyama. Iyona ke ivangeli esinikiwe. Kuthiwa sikhipha abantu emngcweleni. Yini? Nika incwadi yamaRoma
sahluko 15 from verse 1 to verse 5. Ngifuna nje uqonde ukuthi kuyini ukuthi sinikwe lezwi leli. Incwadi kwabaseRoma isahluko 15 ivesi lokuqala. Yes. Kepha thina esinamandla, Thina ke esesinamandla okungcwele, thina sesamukele izwi lokuphila, sifanele ukuthwala ubuthakathaka sifanele ukuthwala ubuthakathaka. babangenamandla. Yabona umsebenzi wami lowo, ngingakho ngimla. Ngimele ukuthi ngizothwala lokungezwe kwenu nokuwabuthaka ukuthi usafuna ukholwa, kepha khona izinto ezisakulibazisa. Ngabe ugwayi, ngabe ubufebe, ngabe utshwala, ngabe amanga, ngabe nje izinkanuko zakhe ezikubulalayo. Kepha ngizogqugquzela, ngizokhuthaza wena osukhona, osuqalile wabeka unyawo, sengizothi beko lesibili, umsebenzi wami lowo. Sifanele ukuthwala ubuthakathaka babangenamandla. Yes. Singazikhonzi asidingi thina. ukushumayela kuphela ukuba bengizikhonza mina, bengizokwenza konke kube ngami, emva kwalokho futhi ngingashumayeli nina. Ngibona ukuthi mina ofanele ungene ezulwini, ngibone ngathi nina nifanele. Kepha ngoba ke ngizwele lezwi leli elisindisayo, ingakho sizobiza abazalwane ukuthi noma sesingaphakathi ke indlela futhi enye esitholana ngayo umkhuleko. Umkhuleko wokholwayo uyakusindisa, uyakuvikela, uyakubiyela umkhuleko, ngokuba ubiyela kanjani umkhuleko kufanele uqondelene. Uhamba umkhuleko uthunyiwe amakholwa akholwayo eNkulunkulu. uNkulunkulu bese yabezwa, bese yafika babiyele ngomkhuleko. Iyona ke le ndlela esibelwa ngayo umkhuleko. Hayi ube ngikhulekela wena sengiyaphilisa ngiphiliswa wena. No. Wena uthumele umkhuleko lapha ya. Umkhuleko wafika wazwakala lapha waboza ukuze umsebenzi. Uthi ke indlebe yakho iseduze. Yena akakude yena. Izwi liseduze uma sikholwa. Konke sicela egameni lakhe okuyintando yakhe kuyakwenzeka. Do you understand? Ukuthi umkhuleko unamandla kangakanani? So abantu bajaha ukukhuleka becela izidingo zabo. Bakhohle ukubiyela abanye abazalwane ukuze bame bonke ebandleni likaNkulunkulu lokho kufanele ukuthi kwenzeke. Aphinde athi kwincwadi yaTimotheyu yokuqala sahluko 2 kusukela ku verse 4 kuze kufika ku verse 8. Othanda ukuba abantu bonke Uthanda basindiswe. ukuthi kube njani? Othanda ukuba abantu bonke basindiswe. So umoya engcwele indaba isekutheni thina fanele sisindiswe ngezwi manje, ingasele imisebenzi yemthetho ezosigqilaza. Sekumele sikholwe yizwi ukuze sifinyelele kuye. Bafinyelele ebulazini iqiniso. Hayi iqiniswana nje, iqiniswa lonke kumele nilazi. Ngokuba munye uNkulunkulu, Munye uNkulunkulu, munye umlamuleli phakathi koMlamuleli koNkulunkulu phakathi nabantu. komuntu noNkulunkulu. Munye uKristu Jesu. Uye lowo uJesu Kristu. Umuntu uKristu Jesu owazinikela abe inhlawulo yabo ahlawulele bonke. thina ngegazi lakhe ukuze thina sithethelelwe izono ngegazi elimsulwa elingcwele lika Jesu. Kube ngubufakazi besikhathi esiyiso. Yes. Engamiselwa khona mina ukuba ngibe ngummemezeli nompostoli. Ngikhuluma iqiniso, angiqambi amanga. Yebo, umfundisi wabezizwe ekukholweni naseqinisweni. Qhubeka umeleni. Mthembe to verse 8 mongidlalisisile. Ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke, aphakamise Ezindaba. Simele ukukhuleka sithwalane ngemkhuleko ezindaweni zonke. Awuphinde ufundele verse leli. Ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke. Masihlale ebandleni kaKristu, asikhulekeni ngempela ukuthi wena mina uNkulunkulu nje ngifuna umshado, ngifuna imoto, ngifuna umsebenzi. Hawu uNkulunkulu ngifuna lokho, ngifuna lokho. Njalo wena uNkulunkulu uyacomplain, uhlezi ufuna, uhlezi noma usunakho. Hawu uNkulunkulu becela ungithayisisele nje, ngifuna more, ngifuna lokho, ngifuna leya moto, ngifuna lezasi ngubo, ngifuna yonke into uhlezi ufuna. Awukwazi ukukhuleka nomunye umzalwane. Yabona into eyenza ukuthi ngikhuleke kanjalo.
nikhululeka kanjalo ngoba nihamba amasonto abantshela ukuthi uNkulunkulu ufuna ukucela izinto ukusho kungasekwenzakalile vele yabona thina sanikwa amandla okudala ngomlomo siyadala uyalizwa nje iBhayibheli lapha lithi ngomlomo siyadala but akushuwa ukuthi njalo hlezi sicela izinto eziyingcebo esemhlabeni lapha thina sikhathazeka ngalezo zinto kakhulu nangu umuntu uyagula la wena ubhizi ukhathazeke ngokuthi awunayo imoto awunayo indlu awunayo umuzi unayo indawo yokulala njalo nicela nize nibheke eceleni nizicelela nina kuphela yelizwe iBhayibheli lithi uverse 8 ngalokho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla ezingcwele so uma uphatha umbeze nesibhamu wena ubulala abantu uphinde uthi noma uphatha imithi uthi uzophamisa izandla zakho la zikho ngcwele zozandla ziphatha ukungcola uma uhlabela amadimoni ufaka iziphandla uphakamisa izandla ezingcolile ngikhuluma ngabantu mina abantu bayakholwa angikhulumi ngabantu abangakholwa bazini ngokuphakamisa izandla ngoba bazuka emsamba yoguqa abashisa impepho yona into abayenzayo wena othi usindisiwe uyakholwa lapho ufake amaringi leminweni ungayazi ongabazi ukuthi ufake nama Q-tags kwepha umfana upende izipho zakho ufake lesiphandla uthi usindisiwe kuphi phela mekuthiwa sikhisho bomnyama nesikhishwa kuzona iziphandla wena wafaka iziphandla emzimbeni wakho lala emahlombe sizosinqamule sithi siyophuma la ngemuva ekhanda lakho ufaka isidunu senkukhu wahamba uthatha inhlabathi ebomvu wazibhixa ngayo wathatha lemhlophe wazibhixa ngayo wathenga ibhayi elibomvu wabhinqa isinqeni bakunika ubuhlalo obufaka uphinde uthi esontweni uyokhonza uNkulunkulu ngoba wena ubanjwe umoya amadimo wena uyisangoma wena uyathwasa wena baqede bakunika nenduku bakunika zonke izinto ezidaliwe khona uzozibona ngathi uhlukile unesipho abantu bakini badala abafuna ukukunika amandla bafuna ukwenzela abagoba ngoba kunika amadimoni uzobe usebenzela amadimoni so akekho umuntu ozophakamisa lezo zandla kuJesu Kristu athi ke umthandazi yakhe izozwakala wena uqonda uNkulunkulu wakho lalela lithi iBhayibheli ke kwincwadi yaJohane mzukwane uJesu sahluko 9 evula umuntu abangithi lapho ko verse 30 something ngobheka nje lapho khona uJesu evula amehlo endoda bese bekubuza ukuthi uvule kanjani amehlo bese bethi hayi nina uNkulunkulu akanazi nina nizoni vele nazalwa nizoni le ndoda le iyakhuluma le lithi hayi itheni incwadi ngokaJohane sahluko 9 verse 31 yes siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni indaba ithini kodwa uma umuntu awuphinde ufundele uverse 31 ithini siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni so ngitshela ukuthi uzoza lesiphandla sakhe esontweni wazi kahle ukuthi uNkulunkulu akasifuni isiphandla uyazi kahle ukuthi uNkulunkulu akayifini imithi lapho wena ubhizi uphathe imithi ngapho uphathe iziwasho uzophakamisa lezo zandla okuchela ngazo lapho ukuchelela intikoloshe uphakela ngazo amadimoni bese vokala kuzothi uphakamisa izandla ezingcwele zikho ngcwele lezo zandla uzokhuleka uzukhale minye embezi uNkulunkulu uthi akabuzwa umkhuleko wabantu abangafuni ukuzwa izwi lakhe siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni yes kodwa uma umuntu kepha uma umuntu emesaba uNkulunkulu ayenze intando yakhe awuthi yabona ucabange iTestament elisha ubufakazi bukaJohane ukhuluma ngento eyenzeka bese kuzoba khona indoda okuthiwa uSolomon inkosi uSolomon kwincwadi yaMshumayeli lapha kusahluko 12 kusukela kuverse 11 akutshela ukuthi amazi omuntu ohlakaniphile kanjani bese akutshela ukuthi qaphela ukufunda kakhulu ezincwadi eziningi ezikhathaza ingqondo aphinde akutshela ukuthi ke nakho ke sekupheleliswe konke oqala lapha kuverse 11 amazwi abahlakaniphileyo Jesus Christ zincijo noma induku ecijile nezigaba zawo zipikili so amazwi omuntu ohlakaniphile abukhali yayizona lonto leyo ezinamathelayo afana nezipikili ezinamathelayo zizohlanganisa ephiwe ngumalusi zizohlanganisa izinto ezimbili noma zohlanganisa iplangwe noma zohlanganisa uthayela neplangwe izonamathela ukuthi thanqa ngoba yini
afakwe ngendlela amazwi akhulunywa umuntu ohlakaniphile afika kumuntu ofuna ukuhlakanipha uyakwenza lokho kuyintando kaNkulunkulu agcwalise. Kepha mawuzothatha isipikili esibuthuntu esingelayo indawo ebukhali uthi uphela ngaso ungashona ilanga funa abantu abaningi ngoba yini asikho bukhali kanjalo ke namazwi aqhamuka kumuntu wesukula wakhe afuna nje wena ufukuze wenza izinto engenamsebenzi bese athele futhi ephiwe ngumalusi munye uphiwe uNkulunkulu munye uJehova. Kepha phezu kwalana ndodana yami. Kepha ke nakho okubalekile nina ke nginitshelayo ngithi mina ilaleni ngicela ungizwisise yekani ukuyofundela ukuba bafundisi inthola certificate qaphela ukuthi ngabe uhula umoya ingcwele noma uhola umuntu okunika assignment. Kepha unika assignment yokwenza assignment wathini khona lento leyo bayishoyo lo khona igama lelo ukuthi na ngeke ngizula ngazo uzohlola umuntu uzo-assess umuntu ukuthi wena uyayiqonda lento ekuthiwa yenze ukutshela yini ukuthi yile kumele uyenze wena utshela umoya ingcwele ngisho ngoba uye nesitifiketi ufake ibhanti wena usayisidom kamoya wisdom sokugcina ngoba awuhola umoya ingcwele ubhizi uqhosha ngebhanti nangesitifiketi uthini umbhalo. Kepha phezu kwalana ndodana yami uxwaye ukwenza izincwadi eziningi. Xwaya ukufunda izincwadi ungahamba ufundela umsebenzi ngoba umsebenzi owuholela bese ufundela umfundisi uthi uzofundisa abantu bakaNkulunkulu ngezinganekwane ozihamba uzifundela wenza ama project nama assignment uassesswa uphasisa ukuthi uphasile uma ufailile. Wisdom kamoya unawo umoya ingcwele unomoya unikwe umuntu ositshela ukuthi wena ukhale ekhanda lakho ngoba umalazi ucuphiswa ukukhulume amagama ayiye ngayo kepha ngenakho ukufunda engalungisi lutho. Kuyakho yathi umuntu osindiswa ingakho ngigcoba abantu besifazane ubazoma nabashumayeli ingakho kulezi zikole abantu besifazane befundela ubafundisi banikwa amabhanki ngoba yini lapha yana abasebenza imali bazobanika imali bazokwenzela usathana unjalo ke uwakuyeka nje usathana ufukuzela izinto engenamsebenzi baningi. Xwaya ukwenza izincwadi eziningi kuphela zama-philosophy imbono yabantu eze-romance lokufunda izincwadi ungitshela ukuthi ufuna incwadi zamabhizinisi unemqingo omngaka lapha nokufunda okuningi kukhathaza umzimba. Ithi enye incwadi bahlezi befunda kepha bafinyelele eqinisweni kusho incwadi kaTimotheo bahlezi befunda kepha lutho ukufinyelela eqinisweni so ukufunda kwabo akunamsebenzi lapho kule ncwadi yesibili kaTimotheo ukuthi ufuna lo ncwadi ngibakhombisa ukuthi etheni isahluko sesibili isahluko sesithathu ngifuna uverse 7 to verse 8 noma from verse 6 befunda njalo incwadi yesibili kuTimotheo isahluko verse 7 befunda njalo kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Uthini ngalo umshumayeli akasho ukuthi ugweme lokufunda njalo ngoba kukhathaza ingqondo ngapha uMphostoli Paul bafunda njalo uMphostoli Paul nawe efundile wefundile na njengabo efunde ngomthetho ulandela kepha awuzange umzuzise lutho kunaloko wayigcina izingela ibandla likaKristu. Yabona ukufunda kugcina sekuyisikhala esihlasela wena kanti uthi wena ufuna ukumba ngesikhali esipheleleyo kepha sigcina sesishaya wena isikhali ngenxa okungabi lakho ukuqonda izinto zikaNkulunkulu ngeke uzikhathanise lezi wese emhlabeni ubhalwe phansi eBhayibhelini ngizokufezela incwadi eziningi uzudideka uthi siqede lapha kule ncwadi yamshumayeli bese ke ungivesele incwadi engishoyo lapha kwincwadi yakhe ulonduzana ngifuna yaseKorinte engifuna uyivese emva kwala bese uphinde ungivezele futhi ezaseKorinte lezi ncwadi zu2 eyokuqala baseKorinte sahluko 1 bese kuzoba incwadi yaseKorinte sahluko 2 kuzoba uverse 12 ngifuna ubavezele izinto zikamoya ukuthi zihamba kanjani ezenyama zihamba kanjani bese uphinde unginika amaRoma sahluko 8 ngifuna kuverse 5 lezo zincwadi lezo nje ngifuna ubavezela izinto zikamoya zihamba kanjani bese sibuyela ngaphakathi ebandleni fanele kume kanjani. Awuhambe ke unginika lapha kwincwadi yamshumayeli uqede ngayo bese ubuya kwincwadi ke yaseKorinte
Kepha phezu kwalana Bepha phezu kwalana ndodana yami. Awukwazi ukwenza izincwadi eziningi. Xa eyakufunda izincwadi, yabona iBhayibheli ilodwa uma ukuthi impela ufuna ukufunda ngoNkulunkulu, asekhuluma ngoNkulunkulu. Ngiyakubona lokufundela umsebenzi wabe ufunda uthola certificate usebenze. Lokho usebenza umsebenzi ngoba ufundela. But lokho ukuthi ufuna ukwazi uNkulunkulu, adinga incwadi ebhalwe omunye umuntu ethi ibhala ngeBhayibheli noma wathatha amavesi wathi ufuna ukwachaza, ukwambulela yena, ambulela umoya ingcwele shona lona iBhayibheli. Ngoba ngicela nazi lo mavesi ningalazi iBhayibheli. Kwaya ukwenza izincwadi eziningi akuphela. Ukwenza izincwadi eziningi akunakuphela. Nokufunda okuningi. Ukukhathaza umzimba. Nakho kuphela kwendaba. Nakho-ke umphela ndaba. Lapho sekuzwakele lapho-ke sekuzwakele konke. Mesabe uNkulunkulu. Sikhuluma ngokumesaba uNkulunkulu. Lithi incwadi lapha lombhemu lo ade ngabona uthi ke uNkulunkulu siyazi akayizwa imithandazo yabantu abayizona. Kepha uzwa imithandazo yabantu abahamba ngokumesaba uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu, ugcine imiyalo yakhe. Mase unqobe lokhu, ngabe unqobe konke. Mokuthi ufuna ukwazi uthini ongayenza uzehlisela ulaka noma uwenza uNkulunkulu akuthande. Ukuthi wena umesabe uNkulunkulu bese ugcine imiyalo yakhe. Ngokuba lokho kungokwabantu bonke. Yonke into ekhona lemhlabeni ewumuntu ngaphansi kwelanga imelwe ukuthi kwenze lokho. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni. So angikhathali ukuthi ngabe uzibona ungcono kangakanani kulesimo kusona uthi wena hayi ayimsaba uNkulunkulu wakho, angimdengi uNkulunkulu wakho, nginemali yami, anginalutho mina ngizenzele konke ngamandla ami. Egcineni lithi iBhayibheli konke kuzoya ekwahlulelweni. Nayo lo mali othi nayo ogoloza ngayo, nawo lo uzenza uNkulunkulu wena uqobo lwakho, nawo lamadimoni owakhonza yamadlozi akini lawo niyaphakathi kanye nakho konke okufihliweyo ekwahlulelweni. Uma thi uyikholwa ubukholwa ukhipha kweshumi, ukhipha umnikelo, kepha ubhisa fuqa ugwaye, uzohamba ekwahlulelweni. Ngoba mthi ubukholwa kepha uhamba amajoyinti, ufeba, ukhipha izisu, ubulala, wenza konke okubi phambi kaNkulunkulu, ufihlela abantu. Uthi ke noma ngabe kuthiwa kufihliwe kanye nakho konke okufihliweyo, nakho konke noma kuhle noma kubi, noma ngabe kuthiwa kuhle noma kuthiwa yonke imisebenzi kuthiwa siyohlolwa emlilweni njengegolide. You understand? So lezi zinto lezi zifika kanzima kubantu abahamba ngokonyama. Yini onginikeke le ncwadi le? Sekorinte. Yes. So la chapter 1 so verse 18. Noma starting from verse 16. Kodwa ngabhaphathisa nabendlu kaStefana. Ngaphandle kwalokho angazi ukuba ngabhaphathisa omunye, ngokuba uKristu kangithumanga ukuba ngibhaphathise, kepha ukuba ngishumayele ivangeli. Kungabi ngokuhlakanipha kwamazwi. Kungabi ngani? Ngokuhlakanipha kwamazwi. So asizanga la uzocopha isisoka. Njengoba ngibona ngimlana angizanga ukuzocopha isisoka. Funa isiphambano sikaKristu senziwe ize. So ingeke ungakho futhi ungasoza wangizwa ngithi ngizoya esikoleni ngiyofundela ubomfundisi. Ngisho ngangicela ukuthi uzongikhokhela ngifunde mahala, khohlwa ngeke uzungibone. Ubeka ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula. So kulabo abazitshela ukuthi ke bayazi bengazi, kubona izwi likaNkulunkulu liyobuwula. Kepha kithina esisindiswayo, kepha kuwena okholwayo, lingamandla kaNkulunkulu. Yes. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ubhalwe phansi kuyona incwadi le. Yebo lento le umuntu oshumela ngeBhayibheli njalo ufike khuluma kuchazele bese hamba ukuthi ubhaliwe. Ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo. Konke lokuhlakanipha okuqoqile uthi uqoqela usuku lakho lokuthi wena uzikhukhumeze ukuthi uyakuchitha nokuqonda kwabaqondileyo. Ngiqonda kwethu okuphambene nezwi kaNkulunkulu uyakwenza kube yinto engelutho. Haleluya. Siphi isazi na? Baphi ohlakaniphile balomhlaba? Uphi umbhali? Baphi ababhali balezincwadi ezigcwele emashalofini ezitolo bangasekho dala bafa? Uphi umphikisi walesi sikhathi? Baphi bonke abathi noma Beatles, Beatles babethi bona bazoduba ngaphezulu kwaJesu, bona ngeke baze bafe bona. Wathuthulwa la esikhaleni, thuthula umlandeli wakhe.
Yayibona yonke lonto leyo. Baningi omunye wesifazane waseMelika wathi ushaya ihlaya ngoJesu stage. Wamva kwalokho wafuna ugingqe ikhanda lakhe la crack. Ethi ushaya ihlaya ngoJesu. uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na. Omunye umdlalo weUFC bathi uConor McGregor naye wezihlaya ngoJesu wathi uyahlehla waphuka iqakala laphuka pheqa. Laphuka. Hallelujah. Glory to God. You understand? Hallelujah. uNkulunkulu elithi iBhayibheli uNkulunkulu akamokhwa. Awudlali ngegama lakhe. Jesus. You understand? Amen. uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na. Abanye bacula igospel kepha ke bayitabane badlidakamizwa. Amen. Abanye bacula igospel bafaka amawiki bafaka upende bagcwele umofebe. Amen. Oh Jesus. Yini bathi igama laNkulunkulu igama lodumo ukuthi bathola udumo benza imali ngalo. uNkulunkulu uyaniveza ukuthi anibona bakhe. Ngamanje likaNkulunkulu asiyenzi lonto leyo. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Asinabo Rastafarian la ebandleni likaNkulunkulu. Mawufuna ukuba umzalwane ushaya phansi izinwele zakho ukuba kuyihlazo ukuthi indoda ibe nezinwele ezifike eqolo. Ngokuba njengalokhu ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu. Yabona ekuhlakanipha kwaNkulunkulu Izwe alimazanga uNkulunkulu. aliqondi izwe ngoba yini lona umuntu nomuntu uhlakaniphile emehlweni akhe. Ngokuhlakanipha kwalo. Yizolo lonto leyo. Khona ke incwadi lapha kwincwadi ezakhe. Sahluko 16 mengaphosisi. Uverse 1 no verse 2. Sahluko 16 ngokufuna uverse 2. Nomqale from verse 1. Incwadi izakhe sahluko 16 verse 1. Yebo. Umuntu unamasu enhlizweni. Enhlizweni yakhe umuntu unamasu. Kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Yes. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Ingakho umoya ingcwele ethi ke uNkulunkulu abamazanga lezweni ngenxa yokuhlakanipha kwabo ngoba emehlweni abo ba right balungile. Kepha inhliziyo ihlolo ubani uNkulunkulu. Ngoba uyazi ukuthi enhliziyweni kugcwele ukufa, inhliziyo ngumkhohlisi, yimbi ngumthakathi. Uthi ubani ongayazi uthi mina Jehova, mina ngihlola imidlinzo nemicabango yakho bese ngahlulele umuntu yilowo ngalowo ngokwemisebenzi yakhe. Amen. Kepha uJehova uyalinganisa imimoya. So umelinganisa umoya kusuke kuzobeka umoya kaNkulunkulu ngapha kumoya wakho ngapha esikaleni. Umoya wakho utholakala ukuthi uyaphakama, kusho ukuthi nje umoya ukuphakama kaNkulunkulu wehlwe uyasinda umoya kaNkulunkulu wakhulula. Amen. You understand? Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sokuqala iverse 21. Yes. Ngokuba njengalokhu ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu izwe alimazanga uNkulunkulu. Yes. Ngokuhlakanipha kwalo. Ngokuhlakanipha kwalo. Kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobuwula bentshumayelo abakholwayo. Usindisa abantu abezwa ivangeli lokukholwa bese ke ngoba ivangeli lokuphila okuphakade engaje lokukholwa kuphela. Ivangeli lokuphila okuphakade ibona abasindiswayo Ngobuwula bentshumayelo. ngoba yabona masishumayela nje bathi uyahlanya lona uyamemeza usiyamazi ke lona. Awulona besidakwa naye awulo besifeba na besibhema na awulo besihle na insana. Kuphi namhlanje ngibalekele leyo mpilo yobumnyama ngokuba ayinanzuzo. Uyacabanga kuvuka ekuseni ngicabanga ukuthi uzongibhemisa insana namhlanje anginayo imali yokuyithenga. Ngisilima kepha ngike ngihlakaniphile. Uyacabanga ngiyongena esikhwameni somuntu wesifazane noma esikhwameni somuntu ngifuna imali yeluzi. Ngiyawuntshontsha. Ngizitshela ngihlakaniphile. Sengisigqila sikagwayi. Uyacabanga ke umuntu wesifazane ngoba ngimbuye ngambuka izinqa sengimtshela ngiyamthanda ngitshela ngihlakaniphile ngibe ngazi kahle ukuthi ngimthanda ubani wesilima. Hallelujah. Uyacabanga ngiyojabula lapha ngifike ngiphuze ubusuku bonke ngidakwe ngithatha umuntu wesifazane engamazi ngolala naye ngivuke nesifo. Ubani wesilima lapha. Uyacabanga uhambe uthi wena uyodlisa ngomzimba wakho ugqoka isiketi esincane esiveza umsobe ezinga veza icleavage ufike udaka utshwala lapha emva kwalokho abafana bakudlwengule. Ubani isilima lapha. Uyacabanga ukuthi ulalelo mfana lapha wakumithisa waba ukhipha isisu kathi uthi usejabuleni. Uyacabanga ukuthi unengane ongamazi ukuthi ubani baba wayo ngenxa yenjabulo lokuhlakanipha kwasezweni okuphelayo. Ubani isilima egcineni. Amen. Hallelujah. Zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Kepha uNkulunkulu uyayiqala imoya. Kulendlela ebukeka iyinhle emehlweni yakho. Yaphi isiphetho sakhona kube ukufa. You understand? Onginikele ngifuna lencwadi le. ImaRoma sahluko 8. Kusukela kuverse 5. Khona ngizobakhombisa ukuthi abakamoya bahluke ngani kunabenyama.
Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 5. Yes. Ngokuba abakwenyama banaka okwenyama. So abantu balemhlabeni bajabuliswa izinto ezijabulisa inyama as long as yena ezizwa ispirit sokujabula. Namhlanje uneme, namhlanje uholile, namhlanje ufuna ukuthenga, useplana yonke into afuna ukuyithenga, ufuna uqala ngesitolo sakabani, ngiyothenga ukuthi, ngiphume emva kwalokho ngeke ngesitolo sokuthi, ngiphume emva kwalokho ngihambe ngiyogeza, ngifake iperfume yami ebizayo, ngiphume emva kwalokho ngihambe ngiyolanda lezi ngane ezubani obani umngani wami, sihambe sephathini, siyaphuma ephathini siye clubbing. Uhamba yonke lento uyazimosha Ngokuba abakwenyama banaka okwenyama. So lezi zinto ziyabajabulisa zonke lezi ama drugs. Yonke lento le advertise on TV. Yabona lento ukuthi umuntu osifazane kuveza imovie kuthiwa imovie romance. Imovie romance. Abantu abasha bayakhanukelana high school noma college. Nentombazane nje kunestarring somfana namashiya amahle. Noma nje wakhiwe kahle namehlo mhlamba athize. Intombazane izothi ngifuna nizwe uSathane useguqula amagama awufebe wawenza azwakala kamnandi. Uthi nje ngine crush nobani. Yini crush? Inkanuko. Ngiyamkhanuka ubani kepha uSathane usethe icrush. Khona uzozwakala kamnandi yazi amehlakhe noma ekhuluma noma nje amashiya yakhe wena nje into nyongo ebuka umuntu ubheka amashiya ubona ukuthi nje hayi lo muntu uyikho konke okudinga empilweni yakho. Siwula. Hallelujah. Hallelujah. Ububula lokho. Hawu, hayi mina ngithanda igwegwe lakhe ngiyayibona ngane manje ama hips ayo, buka nje ama lips ayo, buka nje amehlayo mfethu bese imkhazi vele ilokhu iginqa amehlo ngathi I roll on. Yabona nje ukuthi isiwula. Ukhazwa izinto ezingenamsebenzi. Uthi uJosepha lapha eGibhithe umntwana ungaPhotifa eselokuthi amehla akho mahle. Amehla akho nje ungakwabona esebolile ethuneni ukuthi ungaphindi wakubone lobuhle lo. Bonke abazindlayo uyakutshela ukuthi ke akubona lo ukubonayo kuhle. Lithi iBhayibheli ekhambeni kwakhe konke uJoseph azange azamlahla uNkulunkulu. Amen. Yini usaba lithi iBhayibheli mesabe uJehova ugcina imiyalo yakhe. Umyalo kaNkulunkulu awuloku uphila kuyena utshela uAbraham ubaba wakhe umkhulu wakhe. Umyalo yabona kutshela umyalo lithi incwadi lapha ezincwadi izaga sahluko 1 kusukela kuverse 2 verse 4. Ngifuna ngifundele khona bezozwa ukuthi umyalo omnikiwe uyokusiza kangakanani njengoba ukuhlakanipha ukugcina umyalelo ukuhlakanipha. You understand? Incwadi izaga isahluko sokuqala. Yes. Verse 3. Yes. Nokwamukela ukulaya kube ngokuhlakanipha. Ukwamukela ukuyalwa kuba ngokuhlakanipha. Nokulunga. Nokwahlulela. Neqiniso. Nokunika abangenalwazi ukuhlakanipha. Nezinsizwa ukwazi amasu. Nezinsizwa ukuthi zazi amasu. Ukuze ohlakaniphileyo ezwe. Lo ohlakaniphileyo athole ukuzwa. Aqhubeke ekufundeni. Noqondileyo athole izeluleko ezinhle. Ukuba aqonde izaga nezimfihlakalo namazwi okuhlakanipha nezimfumbe zawo. Qhubeka. Ukumesaba uJehova ukuqala kokuhlakanipha. uJehova ukuqala kokuhlakanipha. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokuthi ziyalwa iziwula. Ndodana yami yizwa ukulaya kubayihlo. Ukuyala kukababa wakho ungawushiyi umthetho kanyoko ngokuba kuyakuba ngomkhelo omuhle umkhelo wakho omuhle ekhanda lakho. Haleluya. Nemigexo entanyeni yakho ndodana yami uma izoni zikuyenga ungavumi. Uma zithi hamba nathi siqamekele igazi silinde sikuthele ukubulala sibheke ngeze ongenacala ukuze sibulala umuntu ongenacala sizuze sibagwinye besezwa. Yes. Njengendawo yabafileyo sibase endaweni yabafileyo. Ubeka lesaphila njengabehlela egodini. Yes. Yonke impango eyigugu siyakuyifumana. So bona abantu abayiziwula basebenzela izisu zabo basebenzela inyama. Abasenyameni banako kwani okwenyama kepha lo hamba ngokuqondo nikwamazwi okuhlakanipha ukuze ke alunge ekhambeni kwakhe uNkulunkulu uyakumsekela ngokuhlakanipha nangemiyalo njengoba uJosepha walondwa imiyalo kaAbraham ukuze engoni.
buyela ngale kwincwadi ke ngifuna incwadi yesibili incwadi yokuqala emalotuzana yaseKorinte sahluko 2 ngifuna from verse 11 to verse 14 just ukuthi nje uzwe ukuthi uma sishumayela kanje ubani ongasinda ubani ozakufa. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko 11 nalokuthi uma mina ngikhuleka kanjani, uma ngicula kanjani ngoba lezinto ezikamoya kuzona izami. You understand? Lo moya engiwufunayo mkhulu kakhulu uba ngavele nguzele noma kanjani. Incwadi yaseKorinte isahluko 2 incwadi yokuqala abaseKorinte isahluko 2 from verse 11. Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu? Ubani kubantu owazi okomuntu? Uma kungesiyo umoya womuntu okuye na. Uma wena wazi izinto ezikuwena kuphela nezinto ezingawe kuphela. Ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. So uma wena unezwi kaNkulunkulu uzokwazi ukaNkulunkulu. Uma wena umazi uNkulunkulu uzokwazi izinto zikaNkulunkulu. Uma ulazi iBhayibheli uzozazi izinto zikaNkulunkulu. Kepha ke uma ungamazi uNkulunkulu uzokwazi umoya wakho nalokho izinto zakho kweinkanuko zakho ezifuna wena kuphela. Go ahead. Kepha thina asamukelanga umoya wezwe. Kepha thina ke samukele umoya ovela kuNkulunkulu. Yayizo indaba umehluko lowo phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakaSathane, abantwana bakaNkulunkulu nabantwana bomnyama, abantwana bakaJesu Kristu nabantwana bakaSathane. Ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu. Ukuze sazi sipho esisitholile kuNkulunkulu. Ngomusa esikhuluma ngakho futhi. Kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu. So ngilawe ngikyala ngithi yabona lezi zinto zokuyela esikoleni kokufunda bakhuluma ukuhlakanipha kwabo. Amazwi okuhlakanipha kwabantu ayengayo. Amazwi angena nzuzo, amazwi angena ngeke umuntu okuyela esikoleni ukufundisa ashumayele kanje kuphela. Izincwadi akazazi ngikutshela imfihlo yabo benza njani. Uhlala isonto lonke plan isemoni. Ayibhale phansi ayijothe down wazi ukuthi wena avene umoya engcwele ngendlela okhuluma ngayo bese chaza ngokuyenga nangokukhohlakala nangesoka lesabasicuphayo kanti akho lutho lapha ku empty gogogo nje. Hallelujah. Indodana enkulu kaSathane eze ngesimile esiveze nomhlathi. Hallelujah. Ingakho iBhayibheli lithi kumina beza bembathe isikhumba semvu kepha ngaphakathi bagcwele ubumphisi. Ngeke zashumayele kanje khohlwa. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. So uyama la uSathane sebese indodana yakhe imela ishumayele ngomoya kaSathane iqede. Bese lithi amen nijuluke nigqume ngoba yini intshela ukuthi uNkulunkulu uzokunika imoto entsha qaka. uNkulunkulu uzokunika umsebenzi. Isho manje thithi umakhelwane wakho uthi manje unemoto. Manje unemoto. Isho manje ukuthi unomuzi. Awunalutho wazahle unalutho. Ngakho akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe. Akasifundisi lo uNkulunkulu. Ngabe khona le connection njalo. uNkulunkulu simasifuna yena. Konke lokuzakunezezela. Wena lothi ke ubani lothi kuwena isho kanje. Mekuthi usho kanjalo umbuzo kubhalwe phi eBhayibhelini? Amen. Kubhalwe phi ukuthi masisho njalo sithi hayi ngicebile namhlanje ngizoba nemoto. Namhlanje ngizomthola umkhwenyana. Namhlanje ngizomthola umfazi omusha. Kuphi khona lo mdala umshiyeleni? Amen. Umshiyeleni awuqala uzibuza lokho. Uma ukuthi ke ubunothando lwaNkulunkulu, ngabe usahlele nonkosikazi wakho kumnandi. Yini inkanuko? Nibuswa inkanuko animazi uNkulunkulu nini? Nigijimela amagama amasonto nayo nokungena emabandleni, ngingenakho uqonda. Manje ke ngifikile noDobo. Amen. Alifaka. Yoba ngibona ngimlala ngiyadoba yini. Ilindile. Bayaphuma manje nabo. Bayaphuma egebengweni. Bayaphuma ebufebeni. Bayaphuma ematshwaleni. Hayi ngoba kuyimina. Mina kuthiwa ngiphosa uDobo. Amen. Ngiphosa uDobo. Futhi ke manje sengizoliyeka uDobo, sengizothatha inet. Ngifake inet. Amen. Ngegama lika Jesu. Kepha nina anisenyameni. Kodwa nikuye umoya. Uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Uma umoya kaNkulunkulu uhlala kithi sikuyena umoya. Kepha uma umuntu enganaye umoya kaKristu. Kepha umuntu engenayo umoya kaKristu. Lowo kasiyo wakhe. Uma umuntu engenayo umoya kaKristu.
Angasiyo owakhe. Uma umuntu ebhema ugwayi. Lo kasiyo owakhe. Uma umuntu ehlezi emkipitweni. Lo kasiyo owakhe. Uma umuntu ephatha imithi ethakatha. Lo kasiyo owakhe. Uma umuntu ehlala ngaphansi kwesihlahla lapha kaShembe bengixoxela ngoShembe. Lo kasiyo owakhe. Uma umuntu egijimela kulabo abanamandlozi ayobhula. Lo kasiyo owakhe. Uma umuntu ethatha amanzi kuthiwa akachele ngawo echela ngawo. Lo kasiyo owakhe. Awuyena kaNkulunkulu wena ngokuba wenza izinto uNkulunkulu angazifuni. Phela nje hayi ukuthi mina ngiyakwahlulela. Umuntu akwenza ukuthi ube wena kaNkulunkulu ukuthi ube nomoya wakhe wenze lokho. Labo abazonda abanye abantu awusiyo owakhe. Lowo nomona awusiyo owakhe. yabona mawuzothi ubuka mina uthe yazi nami ngifuna ukushumela kangcono naye ngamhlula mina loyo. Uthini iBhayibheli? Uma uKristu ekini umzimba ufile ngenxa yesono. Ungeke ucabange lento oyicabangayo kuba wena ubuna uKristu ngoba uKristu akacabanga into engasila akho competition la. Uma uKristu ekini umzimba ufile ngenxa yesono, kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. So ukulunga kusho ukuthi ngeke uzofisela omunye umuntu into embi, ngeke uze wenze izinto ezoqhatha nezwi kaNkulunkulu. Uma ulazi, uma ungelazi ka unayo Jesu amfukela ngawo. Kodwa mawukholwa izinto ofundiswa zona uzenza wena uNkulunkulu ufuna ukuphila kwena. Umoya engcwele ufuna ukungena kwena kepha ukuze umazi wonke ngene eBhayibhelini nawe sihambe sonke ke manje. Ungasasala ngemumva. Ngoba abafundisi labanifundisa abanishumayela nibanikima othi awubheke ngenehlazo. Umfundisi wenu bonke uhamba ngezinyawo. Ibizwa ngani lonto le? Uma nje wabiza umfundisi omngane wakhe ovashile ukuthi azokwenza isibonelo ngako uhamba ngemoto ibandla selimthengele imoto basebenza nini kunje banisebenze yena bona kuyihlazo ngempela umfundisi wethu hayibo uhamba ngezinyawo hayi ngeke qaleke nishama phakethe imali yokugross asenayo imali yokumsebenzela asenayo ucabangela umfundisi osikhothe nje nicabangela abakhuthuzi iBhayibheli labo beze ukusebenzela izisu zabo awunginike incwadi leya yokuqasa usahluko 2 verse 13. yes Esikukhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu. Yayizona lento leyo awucabange mina nje ngeke ngithanjiswe kuthiwa ngoshumela kaShembe hawu ngeke bavumi ngeke ngiswe eMaromini lutho ngeke ngiswe kweChurch of the Holy Ghost lutho ngeke ngiswe eBaptist Church hayi cha ngisho abanye abazibiza ngamaKristu emabandleni abo abangifuni uyabona ukuthi anginandawo kulamabandla khona Amen. bazothi indaba uzibheke ukuthi unani ngoba ngishumayela mina indaba zemali engcebo nokusebenza mina ukuthi ngikhuthuza abantu nokukhuluma kwami nokushumayela kwami akubanga ngamazwi okuhlakanipha so mina ngikhuluma into ebhale phansi eBhayibhelini nje binjalo ukuthi uyithatha noma uyithathi uwena noNkulunkulu egcineni yebo kwaba ngesibonakaliso sikamoya nesamandla ukuze ukukholwa kwenu kungemi ngokuhlakanipha kwabantu. So ukukholwa kwakho bekunika kumina wesiwula ngiyakutshela mawuthi ukholwa ngenxa yami njalo isikhathi sakho fanele ukukholwe ngokuba umoya engcwele uyena osinda inhliziyo yakho uyena okuphendulile ezolweni ukholwa wena uhamba le ndlela ngoba usaba uNkulunkulu kube ngamandla kaNkulunkulu amandla glory to God kaNkulunkulu yebo ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabahlakaniphileyo. lonto lezinto abazishumelayo abafowethu abakumoya bazozizwa lezinto ngoba yibona abahlakaniphile ngokukamoya Ukuhlakanipha kambe okungesikho okwalesi sikhathi asikhulumi ngokuhlakanipha kwalomhlaba nokwababusi balesi sikhathi nababusi beli lawalomhlaba ababhubhayo abanjani ababhubhayo senza njani thina kodwa sikhuluma ukuhlakanipha sikhuluma ukuhlakanipha kwaNkulunkulu emfihlakalweni emfihlakalweni emfihliweyo kuNkulunkulu efishwe umoya engcwele akumise ngaphambi kube inkazimulo yethu. usinike uJesu uyena osekhazimula manje uyena imfihlakalo uJesu Kristu ufuna ukusindiswa ufuna ukuthula ufuna ukuphila ufuna ukuceba ufuna ukuceba ezulwini Kusukela kwaphakade thatha uJesu yonke le mali yakhe unayo ebank ngeke izikufake ezulwini yonke lezi moto namantekiso nawo ngeke lezi bhamo nazo ngeke zikufake ezulwini ngeke zikunike imfihlakalo yokuthula ulala ungalele lokuthi uwele ebusuku mekunyakaza isilwane eminyango noma kunyakaza utshani uvule ngewindi sophethe isibhamu ngesandla akukho ukuthula kwababa haleluya haleluya awukwazi ngisho ukushiya ifoni yakho nomkhwenyana wakho noma nomkakho ngoba kugcwele ukubona kuyona haleluya
akukho ukuthula kwababi. Amen. Awukwazi ngisho ukuhamba ukhululeke. Hlezi ukufuna ngapha nangapha. Uhamba uqamba amanga uthatha izinto zabantu. Uyafuna umphakathi uyisisala akukho ukuthula kwena. Amen. Thatha uJesu. Yes, Lord. Akukho ukuthula kwena emsuka ecabanga, ngizomkhamba kanjani lomntwana lona. Efune ngiyoboleka le Levi's kuSibu. Efune ngelapha kuSandile ngiyoboleka iGucci. Ufuna izinto nje uhlanganisa uhambe uyogcwalisa inkanuko. Akukho ukuthula kwababi. Hallelujah. Impilo leyo bafethu yenkanuko nenyama nokuhlamba senyameni kuyagqilaza futhi uqamba amanga. Ukwenza ube nabantu abaningi angenamsebenzi, inzuzo yakho ayilasti. Kodwa uza kuJesu ukunika imfihlakalo ukuthi hey yazi ungaphila ngaphandle kwale Levi's. Lo mntwana akasho lutho kwena. Lesibhama sisho lutho kwena. Lo mbese ophathayo ungaphila ngaphandle kwawo. Ngiyahambela le washo olifakile olufunayo noma le olifakile nale mgexo oyifakile futhi ezinye izimpahla enizifakayo nezinto lezi enizigqokayo zama fake ngoba yini ngithanda ukubukwa. So awungamane ngifaka into engenagama nokuthi ngifaka into enegama ngepha ngibe ngazahle ukuthi akuyona. Loyo nto kuyefana nomuntu ke othi yena uJesu noma undodana kaJesu kepha ke ephila impilo yesono. Lo muntu uthenga ubuso. Phela igazi likaJesu liyabiza. Sathengwa ngenani thina enzima kabi. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli asithenganga ngegold nesiliva. No. Asithenganga izinto thina esibulayo. Sithengwe ngemfihlakalo yasemaphakadeni. Yes, Lord Jesus. Awubanike. Amen. Esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngumoya. Fundiswa bani? Ngumoya. Ifundiswa bani mina? Ngumoya. Fundiswa bani wena? Ngumoya. Ifundiswa bani thina? Ngumoya ongcwele. Yezwa Sichaza okomoya. Sichaza okomoya. Okomoya. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ. Yeah, glory to God. Okomoya. Umuntu wemvelo akakwamukeli okukamoya. Oyinyama akafuni lokho kamoya. Ngoba ugcwele inkanuko zenyama. Hallelujah. Gcwele umoya wenkohliso. Abantu ngikele mina ngiyabantu bayakholwa abalifune livangeli. Bafuna leli enzokala kamnandi ezindlebeni zabo. Bambalwa abantu abazongifonela noma basho bathi hayi yabona ke uhlezi kulona. Makabonge uJesu Kristu. Hallelujah. Bambalwa iningi labo ligrace elishalaza sengasazi izothini. Because abanye bazama ukuthi hayi uzophela manje uzophela manje. Angiwathathanga kumuntu. Angizange ngiwaboleka ngokholetanga. Hallelujah. Nginikeleke umzimba wami ukuthi mawube yiveseli ezokwenza lo msebenzi kuze kube sekufeni ngoba ngithola igugu. Ngithole igugu. Angizikhethelanga uyena othe ufuna ukusebenza. Manje mina ngivumile ngathi akayenze noma ngabe yini. Uyakwenza lo akuthandayo noma inini. You understand? Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu. Umuntu wemvelo akalamukeli iqiniso. Isono sisadla isono, sisajabuliswa isono. Ngeke azalamukela ivangeli ngalithala ungamshumayeza 100 years ukuba lento oyiyena usafuna ukuyenza, usayilangazelela kakhulu. Ngokuba kungububula kuye. Ngokuba lento esishumayela usibubula kulabantu abakho. Angeke uqonde. Ngeke futhi azaqonde. Ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Ngokuba lento ibonakala kanjani? Ngokomoya. So izwi iBhayibheli likamoya akulona elabafundisi ohamba ufundela ukuba umfundisi noma umuntu ofundisa ngeBhayibheli. Alikamoya afundiswa umuntu. Kepha ongomoya ubonisisa konke. Lezindaba. Kodwa yena kabonisiswa muntu. Yes. Kepha yena kabonisiswa muntu. Ngokuba kubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba ubani owazi umqondo kaJesu ke ukuba angaze ayifundise na. Yezwa lo nto ungeke umfundisi umoya ingcwele. Umoya ingcwele unika thini kwimfundiso ukuthi sifundise abantu abahamba umnyameni. Kepha thina sinomqondo kaKristu. Uma nje sesilazi izwi lakhe njengoba ungizwa ngishumayela ngambula ubuyena umqondo wakhe uyena onginikela ngizange ngize ngibe nako ukuhlakanipha kwami. Ngisho ukuhlakanipha kubono kwami, ngisho uqonda kubono kwami, ngisho ulwazi akulono lwami. Okwakhe konke nami ngowakhe manje wonke. Konke kuyimi kwakhe. Awubuyele ngale kwincwadi yaTimotheo. Sahluko. Hayi. Funa usahluko. Incwadi yokuqala yaTimotheo. Bekusahluko 5. Bekusahluko ba. Sahluko 1. Ngifundele uverse 1.
Yonke lento engifundisayo ngifundisela abantu abafuna ukubuza emgcweleni nabantu asebengenile abangaphakathi ukuthi masihamba lezi zinto esizikhulumayo ezikamoya ungadidiswa izinto eziningi. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sokuqala ivesi lesithathu. Yes. Njengokuba ngakutshela mhla ngiya eMakedoniya ukuthi wahlala eEfesu ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo. Afanele sifundise into ephambene nalento ebhalwe phansi. Abaprofethi nabapostoli bakhuluma izwi linye. Wena mawukhuluma into ephambene lezwi, iBhayibheli linginika igunya ukuba mangikuyalisise. Futhi banganaki izinganekwane. Phumani kwizinganekwane. Nezindaba zolibo lokuzalwana. Nezindaba zolibo lokuzalana. Ezingapheliyo. Ezingenamsebenzi. Ezibanga ukuphikisana. Kunokuziqube isimilo. Ezibanga ukuphikisana nokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu. Into nje umuntu uyabona ngekele iBhayibheli. Umuntu engaphikisana naye. Akuyena umuntu othi uyalazi iBhayibheli. Kepha engalazi. Umuntu othi uyalazi iBhayibheli ufuna ukungicorrect ngeBhayibheli. Umuntu engiphikisane naye umuntu engiphikisane naye umuntu ongalazi iBhayibheli. Because ngizokhuluma ngezinto ezingeBhayibhelini. Uzokuthi hayi iBhayibheli afana belungu mase ngithi mina ngikhombisa ngeBhayibheli lekusho njalo khona. Ayikho into ayibona ngoba ngakwazi ukukhombisa lonto leyo. But mawuza kumina uzongitshela ngendaba zeBhayibheli ukuthi ayi lokho kufundisayo akuhambisani nalokho okubhalwe lapha nalapha. Then ngimpikiswano yethi singeke kweBhayibheli. Lapha uzongitshela ukuthi ubani uzala ubani anginandaba nalento ongisiza ngani. Ngoba egcineni wena fanele ukukholwe yizwi. Uma sekufika isigaba sokuthi ufike kule finyelele lapho uNkulunkulu uzokunika lokho. But ngeke uphikisane ngento nomuntu ongayazi wena. Umosha isikhathi sakho egcineni uzophenduka isiwula ngoba yini awunalo ulwazi. Uphikisana kanjani nomuntu ngento ongenayo nento ongayazi. Uyenza kanjani lokho? So uzazi isiwula wena egcineni. Because lowo noqonda ukubamba emagameni akho obuwula owakhulumayo uzitshela uhlakaniphile. Ngoba uzokhuluma uzama ukuphikisa noma ukulwisa uphenduka isiwula egcineni. Ngoba lowo nolwazi uzokunika iqiniso ngayo lencwadi le. Lethi wayibalekela ukuthi hayi phela khona nezinye izincwadi. Hamba uhlala kuzona mina ngizohlala kule iyodwa. Wena uhlala kwizincwadi eziningi mina ngifuna iyodwa. Ilezi impendulo zonke. Lezi zakhe izincwadi ziyaphuphutisa yini? Yazi ukuthi umhlaba wavela ukhona kuphi khona. Ezibanga ukuphikisana. Uyazi ukuthi ngenye iplanethi namanye amaplanethi kuphi khona. Ezibanga ukuphikisana. Uyazi ukuthi kunama aliens kuphi khona. Kuna phela siyafuna phela. Ezibanga ukuphikisana kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu. Uyazi umhlaba indilinga. Uyazi umhlaba ume kulutho. Kuloko kubhalwe phansi. Ukuthi indilinga akubhaliwe phansi. Hallelujah. Hallelujah. So, why kumele ngikhathaze ngezinto engenamsebenzi kukhona okubalekile kumele ngikwenze. Eduze kunomuntu oseduze kwami. Ngiloko ngifuna izinto ezikude ezongilimaza. Nangu umuntu uzowabisha iBhayibheli mthandi. Uyehluleka ukwenza lokho. So, into esinikela iBhayibheli lona ukuthi siqondise nje ngaphakathi ebandleni. Ngoba isho njalo incwadi. Onginike incwadi sengivala yokuqala kaPetru. Ngithi usahluko 4 verse 17. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela uqale endlini kaNkulunkulu. Ala kuphi? Endlini kaNkulunkulu. Yayizindaba. Amen. Nina lo Joshua hayi wena wahlulela amanye amandla. iBhayibheli manje kukhona ukwahlulela lisuke likhombisa lithi ye qondisa lokuphumisa endleleni. Manje niyenzathi umuntu hayi bese ugela uJesu ke ungahluleli ngoba la uzokwahlulela. Khulunywa ukuthi uma usenza isono ukwazi ukuthi omunye umuntu wenza isono. Wena phuma esoneni ningakathi qala ukhiphe lokho kusesweni lakho. Qala ugeze ubuso bakho uzotshela umakhaya nje ageze ubuso. Ngangitshela umuntu mina ongagezile athi angigeze. Hallelujah. Asamsogeza waye manje asamsogeza. Hallelujah. Hallelujah. So ilozo zinto eningayiqondi njengoba sitshela iBhayibheli ungahluleli. Hayi ngoba wena wazilutha ngakho udlanga lonto leyo.
Ngoba umazi uJesu bozomazi nje ukuthi usho ukuthini mesho njalo. Then uzoqondayo. But belikutshela kanje iBhayibheli ukuthi ngokuba isikhathi sifikile manje and nokwahlulela kuphakathi endlini kaNkulunkulu. Yes Lord. Yebo uma kuthathela kithina kuya kuba yini ukuphela kwabangalaleliyo ivangeli likaNkulunkulu na? Thina siyasindiswa thina ngeke sikushawa izono lezi esikhonjwa ngaphakathi ebandleni siyekiswa konke ukungcola. Ukuba yabona abangaphandle wawazi ukwenzakalani kubona uyalizwa iBhayibheli likoba njani. Uma ulungileyo esindiswa kalukhuni. Yeyizwa indaba. Olungileyo esindiswa kanjani? Kalukhuni. Asizwa umthetho wethu. Asizwa. Abantu bafuna uJesu kepha bebelokhethe kodwa manje na yabona ngalesikhathi ufuna ukuthi wena ubanjwe yilezi nkanuko zakhe ezincane. Uzibone ngazi ukuthi uNkulunkulu akanankinga nazo. Izona impela lezi ezikulibazisayo ukuthi uphelelise ekungcweleni. Bethiwa zidele thatha isiphambano sakho umlandele kusho ukuthi noma ngabe yini ezokwenza ukuthi wena ucabange into engalungile noma into ezokwenza ungabaze ukholweni lakho iyeke. Iyeke nje period. Hayi ukuthi uzoyiyeka sometimes uphinde futhi uphinde iyeke. Phuma njalo. Silana lonto le konke uNkulunkulu asikipha kona siphume singasabheke emuva eGibhithe. Nika incwadi ezenzo 2:38. Wathela uPetro, phendukani. Yila wena loyo abhaphathiswe. Sifanele ukuphenduka. Sifanele ukubhaphathiswa. Sifanele ukuthethelelwa izono zethu. Sifanele ukwamukeliswa umoya ingcwele. Ukuba lesithembiso ngesethu, sabantwana bethu, esabo bonke uNkulunkulu kwethu ababiza. So uma ufuna wena ukuhamba noJesu kusuka manje so uthatha isinqumo. Phenduka ezomeni zakho uziyeke bese mvakala ukuzela kuthina usitshela ukuthi usophendukile so ufuna ukungena emanzini ubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Ukukho ukuthethela kwezono zakho. Kodwa uyakuphiwa noma wamukeliswa isiphiwo sikamoya ingcwele ngokuhlala kwakho emngcweleni nasefundisweni yobungcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yes. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So bese uzimisela ukuphenduka wena uzobe usithinta kule mininingwane ebibonayo ku screen. Ukuze uNkulunkulu enze indlela ukuze sifinyelele kuwe. Ubhaphatiswe ugezwe izono zakho egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa nangothanda senzele wona. Kulesikhathi samanje kuyisonto. Sithi uNkulunkulu aqhubeke asigcine. Asandisele umusa simfune ngeenhliziyo zethu zonke. Sihambe ngokumesaba ukuze sipheleliswe kuye kukho konke. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile ngalo lesibili ntambama amandla kaJesu Kristu nangomusa wakhe egameni lika Jesu Kristu. Amen. waseNazaretha, Nkosi namandla ekuseni siyathoba kuwe, siyazendlala kuwe Nkosi namandla kwesakho isihlalo sobukhosi. Nkulunkulu engcwele siyabonga Nkulunkulu wethu umusa ongaka. Siyabonga Nkosi uthando olungaka, izwi lakho leli Nkosi. Uthe wena ke liyaphila Nkosi namandla izwi lakho. Uthe wena Nkosi engcwele izwi lakho liyakwazi Nkosi ukuthi lenze Baba umsebenzi Nkulunkulu engcwele. Izwi lakho Nkosi siyalibonga ekseni Nkosi namandla ukuthi alisona isimungulo Nkosi kepha liyakhuluma kuzwakale Nkosi. Lithi ke izwi lakho futhi onendlebe makalalele Nkosi. Onendlebe Nkosi namandla Nkulunkulu engcwele makenze Nkosi okushiwoyo egameni lika Jesu Kristu Nkosi. Siyabonga isinkwa somphefumulo Nkosi. Siyabonga Nkulunkulu engcwele ukuthi ngisho singahamba kanjani Nkosi sihambe sifunde Nkosi engcwele zonke incwadi Nkosi kube khona esikutholayo kepha ke akukho Baba ongafaniswa nezwi lakho Nkosi. Siyabonga Nkulunkulu engcwele ekseni ngomuso ongaka. Siyabonga Nkosi namandla noma singabukeka sibancane Nkosi kepha siyazi ukuthi amehlweni akho Nkosi sibaningi. Siyabonga Nkosi namandla ke lelizwi nalemfundiso Nkosi osiphe yona. Siyacela ke Nkosi namandla. Siyacela ke Nkulunkulu engcwele ngomusa wakho ngoba akekho Baba ongenza lokhu ngaphandle Nkosi kokuthi ukwazi ukuthi umsize umlekelele Nkosi. Le ndlela impela inamevu yahlaba basho njalo Nkosi abahlabelelayo Nkosi. Nkosi namandla kepha ke kubiza ukuthi siguqe sithandaze sisithobe kuwe Nkosi. Isho njalo incwadi yakho Lord, it rebuke the devil
incwadi yakho uNkulunkulu engcwele isho njalo Nkosi enamandla, it will shall resist Almighty Father the devil and he shall free from us, O God. Okusho kona Nkosi enamandla ukuthi biza thina ukuthi Nkosi enamandla sivume ukuthi ngaphandle kwakho sinamandla, ngaphandle kwakho sohluleka endleleni, kepha Nkosi ngamandla akho uNkulunkulu engcwele siyokwazi ukuthi sikwenze Nkosi, siyokwazi ukuthi sinqobe Nkosi enamandla ngokuba vele ithi incwadi yakho Nkosi. Already, oh Lord, we are fighting, oh Father, from a point of victory ngokuba wena umsebenzi Nkosi usufezile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ke Nkosi enamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha Nkosi. Siyakhuleka ke Nkosi enamandla abafowethu nodadewethu labekhona Nkosi enamandla bonke babekujuleni Nkosi engcwele nasemakhoneni omhlaba Nkosi noma ubani olalele Nkosi. Siyabanxusela kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha Nkosi enamandla ke ukuthi usukhulumile lembewu esitshalekile Nkosi, yenze wakho umsebenzi. Siyacela Nkosi enamandla ukuthi kungabi khona isitha, kungabi khona Nkosi imoya Nkosi yobumnyama ngokuba isho njalo futhi incwadi yakho ithi ngokuba impi lena Nkosi enamandla uma ke singekho nawe Nkosi. Siyakulwisa Nkosi, akukho kuphakathi nendawo Nkosi. Siyacela ke egameni lika Jesu ukuthi thobisa ke Nkosi, thobisa Nkosi enamandla amaqhinga kaSathane, thobisa Nkosi imbewu yomubi Nkosi. Sithobe Nkosi enamandla ukuze kudunyiswe igama lakhe egameni lika Jesu Kristu Nkosi. Siyanxusa ke Nkosi ukuthi ke preserve, oh God, this seed that has been planted, oh God, by you. We thank you, oh Lord. We glorify you, oh Father, always. Sikunikeza udumo Nkosi yami, sikunikeza udumo uNkulunkulu engcwele. Nanamuhla Nkosi sisasho akekho ungalenganiswa nawe. Udumo lonke Baba malube kuwe egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakhuleka Nkosi. Amen.